Siyanemukela kwesinye isiqephu sethu sezindaba eThekwini News in 60 seconds. Umasipala weTheku nabanye ababambe iqhaza baphuthumisa uhlelo lokudingida nokubuyisela abantu baseMalawi ezweni labo. Umasipala weTheku, umbutho wamasosha asemzansi nababambe iqhaza bezasolwandle bagubhe usuku iWorld Hydrography Day ngokukhuthaza ukuhamba kwemikhumbi ngokuphepha, ukuvikelwa kwemvelo yasolwandle. Umasipala uhlinzeke izinhlangano zezobuciko namasiko ngoxhaso ukuze kugqugquzelwe ukukhula nokuzinza komkhakha wezobuciko namasiko. Imeya yeTheku Councillor Cyril Xaba yethule imoto yezicishamlilo enamandla amakhulu ebizwa nge-Aerial Ladder Platform ekanyelwe ukuqinisa amakhono okwenza umsebenzi wokucisha umlilo nokuhlenga izimpilo. Asizibeke lapha-ke okwamanje, asiphinde sihlangane futhi nangesonto elizayo.